Wakhetha yini? Hey Nkosi yami. Kepha uKhayini nomnikelo wakhe noNkulunkulu umnikelo kaAbel akawunakanga. Hallelujah. Wawu ignore. Wangawunaka. Umnikelo kaKhayini. Kodwa enikelile nawo. Kodwa akawunakanga. Kodwa kaAbel wawunaka. Amen. Kanti uKhayini uyayibona le hayi ohamba uzawunaka. Kodwa owumfowethu omncane unakiwe. Jesus. Ngathi yavuka lethi ukuthi phela mina ngimdala. Hey Nkosi yami, hallelujah. Akwazi kwenzeka kanje ukuthi ngahlulwa umfana omncane. Wavuka umoya. Yavuka indunu yomona enhliziyweni. Jesus. Ngimdala kangaka. Hey. Ngizohlulwa umfana omncane noma ubhuti wami omncane nomntu nami mina ngangishiyela ibele. Yavuka inunu. Hallelujah. Yavuka inunu. Ngoba inunu iyavuka. Hey Nkosi yami. Iyavuka inunu. Omunye abanye bavukela kuthi kade mina ngaqala ukukhona kodwa lona ufika izolo nange ephumelele bese iyavuka inunu yomoya. Yebo. Hallelujah. Jesus. Ngoba iyavuka. Amen. Yabona uma ungaqaphelanga inhliziyo Hallelujah. iyowudalela inkinga. Hey Nkosi yami. Ingakhathi uJeremiya inhliziyo yomuntu Imbi. Imbi. ngubani ongayazi? Hey. Inhliziyo yomuntu ingumkhohlisi. Ingcwele. Yavuka inono ewumona. Jesus. Hallelujah. Kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe banyukumala. Hallelujah. Uyabona ukuthi ke ngenxa yokuthi uJehova zange amnake umnikelo wakhe, kepha wasethukuthela kakhulu uKhayini. Jesus. Nkosi yami. Kanti ngokuthukuthela kwakhe akabona ukuthi uSathane uyangenelela. Hallelujah. Bazalwane ngike ngayisho le ngathi uma uthukuthele uSathane lapha athola khona ithuba. Ngathi baningi abantu abakhipha iy'nqumo bethukuthele kanti abazi ukuthi Hey bayini. Nkosi yami. Hallelujah. Yabona ithi uma sothukuthele ungasheshi ukhulume. Yes. Uthule. Hey. Uthule. Bhayibheli lithi wathukuthela kakhulu uKhayini. Hey Nkosi yami. Kanti kwenza lokho uNkulunkulu uyambona. Ya, uJesu yena hayi akabonakali kanti uNkulunkulu uyambona. Umbhekile. Hallelujah. Wathukuthela kakhulu oKhayini ubuso banye kubani. Yes mama 6. uJehova wathi kuKhayina, uthukuthelelani na? Ubuso bakho bunyukumelelani na? Nako uJehova ke ngoba uyambona ngoba yonke into esiyenza bazali uNkulunkulu uyasibona. uNkulunkulu uyasibona. Yonke into esiyenzayo sizobala kuNkulunkulu. Noma ngabe kunye sikwenza ebusuku abantu bele kodwa kuNkulunkulu sizobala. Jesus. uNkulunkulu uyasibona. Hallelujah. uNkulunkulu uyakwazi nokufunda izinto zenhliziyo yethu. Hey Nkosi yami. uNkulunkulu uyasibona naloko esikhuluma enhliziyweni uyabona. Hallelujah. Wathothi uyathukuthela kade akaboni ukuthi uNkulunkulu uyambona nomfowabo engamboni kodwa uNkulunkulu uyambona. Hallelujah. Ubona uNkulunkulu. Hey Nkosi yami. Jehova wathi kuKayini uthukutheleleni na? Ubuso bakho bunyukumaleleni leni na? Yabo uNkulunkulu uyabuza ukuthi utheleni kuKayini. Waye ubuso bakho bunyukubala. Waye ubuso bakho bushintshe. Hallelujah. Hallelujah. Waye ushintshe ngoba phela nawe unikelile nalo unikele waye ushintshe. Qhubeka ma. Verse 7. Akithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango, ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. Uyabona uNkulunkulu uthini? uNkulunkulu somtshela impendulo yokwenza ukuthi umnikelo wakhe angawunaki. Jesus. Noma yena angambuza kodwa uNkulunkulu usoveza impendulo ukuthi why ngawunaki umnikelo wakhe. Hallelujah. Amen. Amen. Jehova wathi kuKhayini sikubesibani makube 7 angithi uma wenza kahle nako kusho ukuthi akenzanga kahle. Uthi lithi angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Amen. Kusho uma wenza kahle uyamukeleka wena kuqala kanye nomnikelo wakho. Njengoba uAbela amukelekile ngimbhekile kanye nomnikelo wakhe ngoba wenza kahle. Hallelujah. Kusho ukuthi umvezela ngey'ndlela ey'phansi uNkulunkulu noma ngamtsheni ngqo. Kodwa uthi angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Hallelujah. Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango wakho. Uyabona ukuthi yongenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango wakho. Jesus. Ngoba abantu abanomona labantu abangenzi kahle. Amen. Bafuna ukuthi izinto zenzeke bona kodwa bengenzi kahle. Kodwa uNkulunkulu uyamtshela ukuthi angithi uma wenza kahle uyamukeleka na. Hallelujah. Kodwa uma ungenzi kahle isono sihleli emnyango. Sona sihleli emnyango. Hey Nkosi yami, hallelujah. Sihlezi ngasemnyango. Ukunxanela kwaso kukuwe. Kepha wena umelwe ukusibusa. Uyabona ukuthi iBhayibheli liyamtshela ke ukunxanela kwaso kukuwe Khayini. Kodwa ke into engucebisa ngayo nginguNkulunkulu wena Khayini umele ukuba usibuse. Hey Nkosi yami. Le nduni yomona, le nduni yesono. Umele Khayini ukuba uyibuse. Ingakubusi wena, kodwa wena iba ngaphezu kwayo. Hey. Umele ukuba ubuse umona. Jesus. Ubuse. Hallelujah. Baningi abantu abalawulwa inhliziyo zabo. Baningi abantu abalawulwa intukuthelo yabo. Hallelujah. Noma ngabe sothukuthele ekhayeni kodwa yazi ukuthi isono sisemnyango unxanela kwaso kuwe. Kodwa khayeni into engizokucebisa nga umele uma usibuse noma sesisemnyango kodwa umele uma usibuse. Hallelujah. Akunqobi khayeni ngoba ngiyabona ukuthi lesono njengoba sisemnyango singanqoba noma yini, kodwa wena umele uma usibuse. Hey Nkosi. Yiba ngaphezu kwaso. Amen. uNkulunkulu uyakucebisa ngoba ekuthanda ukuthi ngoba ngiyakubona into ukuthela inkulu lapha kuwena ngiyacela ukuthi ungakulaleli nokuzwa enhliziyweni Hallelujah. kumele ukuthi uyibuse leyo nyoni yomona Hey Nkosi. qhubeka mama siza ukuthi ukhayini walalela yini uKhayina wakhuluma kuAbela umfowabo wathi masiye endle. Kwathi besendle uKhayina wasukela umfowabo uAbela wambulala. Bazalwane uNkulunkulu somtshelile somtshela uNkulunkulu uyayibona inhliziyo yakhe uyayibona nalentukuthelo yakhe ana ngoba uNkulunkulu uyayibona nemicabango ayicabangayo engakayenzi into. Hallelujah. Uyambona uNkulunkulu. Amen. Kodwa uyamcebisa noma uNkulunkulu esemcebisile kodwa uKhayini wayeqa leyo nto. Amen. Wathi ngeke ngizwe ngayo uNkulunkulu lento engiyizwayo ngizoyenza. Hey Nkosi. Lento engiyizwa ngizoyenza. Hallelujah. Lithi iBhayibheli ke eseshilo uJehova uKhayini wakhuluma kuAbela umfowabo wathi masiye endle. Mfowethu asiye endle. Ngiyacabanga endle mhlawumbe bebeyosingela inyamazane kodwa wathi asambe siyendle. Umfowabo phela naye usukumela phezulu kusho umfowabo. Amen. Kanti akazi ukuthi umfowabo umcebela amaceba. Hey Nkosi yami. Hey Uyawothi umfowabo. Hey bazalwane, lento isekhona nanamhlanje kubantu esizalwa nabo. Ngaze uthembe ukuthi umfowethu kanti awazi ukuthi umfowenu lo ucebela into embi. Jesus. Umona ukhona. Yingakho abantu baze babulalana bezalwa ndawonye ngoba lento yobona yaqala ngoKhayini. Wayenza umfowabo uAbela. Hey Nkosi. Wawakazi ubonakala umona kodwa wabonakala ngoKhayini emhlabeni. Ngoba ibona abantu bokuqala. Hayi Nkosi. Ayibenze. Lento yenzakalayo namhlanje leli dimoni lomona yidimoni elaqala kuKhayini. Hallelujah. Laqala kuKhayini lazibona idimoni ukuthi hayi cha liyakwazi ukwenza izinto. Hey. Laqala kuKhayini. Lathi thatha la. Uyena owenze lento. Uyabona bathi unikele wedwa kuJehova ngaba wayibona yonke. Yebo Nkosi. Kodwa naye ke. Hey. Uhlula yini? Uhlula ngabe uyabuza umfowabo ukuthi wenze njani ukuze uNkulunkulu akunake kanye nomnikelo wakho. Yonke leyo nto. Jesus. Yavuka inono. Hey. Hallelujah. Ngimdala mina, ngiyacabanga wayiveza ukuthi ngimdala mina. Ngeke ngihlule umfana omncane, ngimdala mina. Yenzeka namhlanje bazalwane. Iyavela ngimdala mina, why lo mfowethu emncane ephumelela abe nezinto kodwa mina ngibe ngimdala. Abantu babulala bathakathana bezalwa ndawonye ngenxa yomoya. Hallelujah. Kodwa uNkulunkulu esemtshelile ukuthi Khayini ngiyasibona isono ukuthi sisemnyama. Hayi Nkosi. Kodwa ukunxanela kwaso uKhayini kukuwe. Kumele ukuba Hallelujah. usibuse. Amen. Ayithi noma ivuka inunu yomoya kodwa yibuse. Usulawula umoya, usulawula inzondo enhliziyweni. Amen. Busa umoya. Busa yonke into ephambene nezwi kaNkulunkulu. Jesus. Ngoba yonke into ephambene nezwi kaNkulunkulu iyisono. Hallelujah. Wamthatha bahamba naye wathi asiyendle, masiye endle. Kwathi besendle uKhayini wasukela umfowabo uAbela wambulala. Akamtshenanga ukuthi bayokwenza iBhayibheli lizivezele, kodwa wathi uma sefikile endle wasuyayenza lento bembizele yona ukuthi asambe siyendle. Jesus. Hey. Efuna ukubulala abantu bengaboni. Ubaba wakhe nomama wakhe bengaboni. Engambulelele ekhaya kodwa ambulele esigangeni. Khona kuzosho ukuthi amazi sihambile naye noma mhlawumbe uhambile waphuma amazi ukuthi ube sewashona phi lapha endle. Ukuze azoba nobufakazi azokhuluma ukuthi cha angimazi kodwa sihambe naye endle nami mhlawumbe ngimbone engasaveli mhlawumbe udliwe yilwane. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Kodwa khona sihambile saya endle. Kodwa ngibathe ngiyambuza ngiyambiza ngisambona. Jesus. Hallelujah. Waliceba lelo cebo. Walenza futhi lamphumelelisa. Kodwa uNkulunkulu kwathetha uNkulunkulu uyabona. Qhubeka mama. Verse 9. Wayesethi uJehova kuKhayini, Yes. uphi umfowenu uAbela na? Wathi angazi, ngingumlindi womfowethu na? Hey. Emva kokwenza lesi senzo esembulele mfowabo. Hayi laselihasho izwi likaJehova. Jesus. Wase uNkulunkulu wangathula ngoba uNkulunkulu wayebhekile wayebona. Hallelujah. Wase uyakhuluma uNkulunkulu. Wayesethi uJehova kuKhayini uphi umfowenu Abela na? Ah, Nkosi. Hallelujah. Khayini wasuka wedwa manje uphi umfowenu uAbela na? Uphi? Hallelujah. Ngoba ngathi uNkulunkulu wayejwayele nokubabona bahamba bobabili uphi umfowenu Abela. Jesus. Futhi uNkulunkulu hayi ngoba embuza engabonanga isenzo sakhe. Usibona kodwa ufuna ekhulumele njengo-Adamu. Wathi uma esebedlile lapha wambiza wathi we-Adamu kuphi? Hhayi ngoba wayengababoni kodwa wayebabona. Kodwa ufuna ukuba bakhulume bona bachaze bona. Nalona hhayi ngoba engamboni enza lento. Ukuze sayiqala lento uNkulunkulu wayembona ngakade wena khona kumele uba usibosi sona ngoba wayeseyibonile inhliziyo yakhe. Hey, Nkosi. Hallelujah. Jesus. Uyabona ukuthi ezinye izinto sike siyicabange sizenze uNkulunkulu asiyeke esibuka. Yebo, Nkosi. Asiyeke ngoba wayembona uNkulunkulu kodwa azange azambambe ngenkani kodwa wamtshela izwi ukuthi umele usibuze kodwa kwaba uyena ukuthi akafuni ukusibuza. Hallelujah. Hey, Nkosi yami. Kodwa yena esemtshela kumele ukusibuza. Jesus. uNkulunkulu ke wathula. Hallelujah. Wayenza leyo nto uNkulunkulu angamvikela noAbela. Hey, Nkosi. Ngoba phela uNkulunkulu wayesebonile phela abazalwane. Kodwa uNkulunkulu angamvikela. Wamyeka yenzeka into uKhayini ayiplanayo. Hey, Nkosi yami. Nkosi yami. Hallelujah. Hey. Yazi makade. Wayesethi uJehova kuKhayini uphi umfowenu Abela na? Wathi angazi. Yizwa nje izwi aphendula ngalo uKhayini. Uthi angazi. Kodwa wazi kahle ukuthi uphi. Hey, Madoda. Unjani ukhuluma nomuntu ongamboni kanti uNkulunkulu uyazi hayi ngoba engazi kodwa umbona. Akaboni. Jesus. Kunombothi uKhayini uthembekile, yini uyakwazi ukukhuluma amaqiniso. Yebo, Nkosi. Kwathi nje uKhayini ke hayi ke indoda yabantu. Hey, Nkosi yami. Ithi ayimazi imphika ibe imazi kahle ukuthi imbulele. Angazi. Hey, Nkosi. Yazi ukuthi nalapho kuphendula umuntu ongathi uyadelela ngazi. Yebo. Akasho ukuthi angimazi Nkosi. Angazi. Hey, Nkosi yami. Gcina lapha ngazi. Kodwa uyazi. Hawu. Hey, Nkosi yami. Angazi. Ngingumlindi womfowethu na. Ukuze uNkulunkulu uthi angazi kanti mina uNkulunkulu ngingumlindi womfowethu na. Hey, Nkosi yami. Kahle mina ngihlale ngigadane nomfowethu abe Yebo. weNkulunkulu. Uchaza ukuthi mina kwathiwa gadane noAbel. Ngingumlindi womfowethu kanti mina uAbel. Jesus. Hey, Hey, isikhwenzi akasho njalo uNkosi. Athi isikhwenzi sokuqala emhlabeni esababona kwaba uKhayini. uNkulunkulu wayengakaze adelele umuntu kodwa waqala ngoKhayini. Hey, Nkosi. Hey, Siyakuthola lawa phela ibona abantu bokuqala. Yebo. uKhayini waqala wadelela uNkulunkulu. uNkulunkulu wayengakaze adelele kodwa ngoKhayini wadeleleka uNkulunkulu. Ngingumlindi womfowethu na. Kuzo uNkulunkulu ubuza yena naye kuzo uNkulunkulu. Hey, Nkosi yami. Angazi. So phendula uNkulunkulu uyabuza ukuthi weNkulunkulu kanti mina wangenza umlindi kaAbela yini na? Nkosi yami. Hallelujah. Hey, Bo. Uphendula uNkulunkulu. Kodwa uyazi enhlizweni, hey bazali kukhona izinto esiye siyikhulume siyikhulume kanti uNkulunkulu uyazazi manje. Hallelujah. Thina sishaya ungathi asazi uNkulunkulu uyazi. Uyazi. Kanti nenhliziyo yakho nonembeza uyazi. Ngoba edelela kanjena uyazi. Nenhliziyo yakho nonembeza uyazi. Uthi wenzeni? Jesus. Hey qhubeka mama. Verse 10. Jesus. Khona wathi wenzeni na izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Hey. Khona wathi kusho uNkulunkulu khona wathi wenzeni na? Khayi wenzeni na? Wenzeni Khayi? Hallelujah. Ngiyabona nje ukhuluma kanje ungiphendula nje kancane Khayi wenzeni? Wenzeni Khayi? Futhi ngathi uNkulunkulu ayembona ugcwele intukuthelo. Wenzeni Khayi na? Wenzeni? Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini yabantu wambulala wamkhumbela wamgqiba Awu, Nkosi yami. Hallelujah. ngoba izwi legazi lomfowenu wabe liyakhala lisemhlabathini likhala kimi Hey Nkosi. wenzeni kanti Khayini ngoba ngizwa izwi likaAbela liyakhala Liyakhala. liyakhala endlebeni zami liyakhala kimi mina Nkulunkulu wenzeni Khayini ngoba leli zwi liyakhala lisemhlabathini wenzeni Khayini Hallelujah. Uyabona bazali ziningi izinto esikayifihla kodwa uNkulunkulu zisobala. Ziyabonakala ziyaziwa. Wayetshenta akaziwa. Wayetshenta akabonakala ngoba lubabili kanti akazi ukuthi ukhona wesithathu. Kunento yenzayo noma ngicabanga ukuthi wedwa ngokwazi ukuthi ukhona wesibili. Ukhona wesibili. Uma babili ngokwazi ukuthi ukhona wesithathu. Noma bekuhle abanye abantu babili ngokwazi ukuthi ukhona wesithathu. Ukhona. Hallelujah. Lona ongabonakali ngeso lenyama kodwa ukhona njengoba nalami ekhona Hallelujah. ukhona noma singabona kodwa ukhona wayetshenta ugqibile ke manje angaphinda abangisane namuntu kuNkulunkulu sezoba uyena ingqwele uba soyedwa kanti akazi ukuthi uNkulunkulu uyambona. Nkosi yami. Hallelujah. Izwi legazi lomfowenu liyakhala kimi lisemhlabathini. Hallelujah. Wambamba kusho wamnquma wambulala Jesus. ngoba wakhipha igazi kusho wamnquma wambulala iBhayibheli ngavela kodwa kusho wamnquma wambulala Amen. kodwa wambulala kabi ngoba uNkulunkulu uyabona wayethi yena ufakaza akukho la kanti kukhona ufakazi kuNkulunkulu ubhekile. Qhubeka mama. Verse 11. Usuqalekisiwe emhlabathini, uvulile umlomo wawo ukwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Hey, uyabona ukuthi lo muntu bebusisekile emhlabathini, bebusisiwe. Umhlabathi bomkhiqizela izinto ezinhle, kodwa ngokwenza kabi kwakhe kuNkulunkulu. Uyamuzwa uNkulunkulu sokhipha izwi elithini? Usuqalekisiwe emhlabathini. Njengoba bubusisiwe emhlabathini, manje sewuqalekisiwe. Hallelujah. Njengoba wena uvumele ukuthi uze ukhiphe igazi lo mfowethu ulifake kuwo lo mhlabathi. Umhlabathi wakhongozela igazi lomfowethu. Usuqalekisiwe. Amen. Usuqalekisiwe emhlabathini. Uvulile umlomo wa uvulile umlomo wawo ukwamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Uyabona ukuthi umhlabathi uvulile umlomo wawo wawukhamisisa wamukela igazi lomfowenu. Yamukela igazi lomfowenu esandleni sakho. Inkosi. Soqala sibekhaya. Sithi lokho ukuthola enkathi ngeke usaphinde ukuthole ke manje. Ngoba soqalisiwe uyabona ukuthi uma soqalekisiwe yonke into yakho iyaphambana. Ungaya wena ngokwazi wenjwayo ukuthi hayi mina nganginje mina nganginje kanti uma soqalisa khohlwa. Uyoya ngenjwayelo kanti awukhohlwa. Kuhle kwaSamson esegudwini. Waya ngenjwayelo ukuthi mina ngiyazi ukuthi hayi mina nginamandla. Kanti amandla wasekho. Jesus. Soqalekisiwe emhlabathini. Inkosi. Ngokuvulela umlomo wakho wangena igazi esandleni sakho. Amen. Qhubeka mama sizoqeda. Verse 12. Uma ulima umhlabathi awusayi kukunika isithelo sawo, wena uyakuba ngumambuma nozulane emhlabeni. Hey, hayi uNkulunkulu ukhuluma amazwi angaka. Uyabona ukuthi uNkulunkulu uyakuthi hey manje ke lalela uba soyenze lento le bambake. Uma ulima umhlabathi awusayi ukunika isithelo sawo. Lo mhlabathi bawunika isithelo manje ngeke usakunika. Lo mhlabathi bokwazi ukukhiqizela ukunikeza izinto ezinhle manje khohlwa Khayini ngenxa yesenzo sakho, ngenxa yokuthi uhlulekile ukusibusa isono ukusinqoba. Jesus. Sengitshelile Khayini ukuthi nasi semnyama kodwa umele ukuba usinqobe, kodwa wahluleka wangilalela Khayini. Amen. Lo mhlabathi awusekukunikeza isithelo sawo, wena uyakuba ngumhambuma nozulane emhlabeni. Amen. Hamba umuntu ohamba nje awunganakhaya, hambuma nozulane emhlabeni, uhamba ungazi ukuthi uyaphi ngenxa yokuyasenzo sakho sosenzile Kayini sokubulala umfowenu. Amen. Verse 13 mama Sivana. Verse 13. Khona wathi uKhayina kuJehova, isono sami sikhulu kunokuba ngisithwale. Hey Nkosi yami. Manje soyasho kuNkulunkulu kodwa sonke lesikhathi bethule bengaphenduli bengalikhulumi iqiniso. Manje sothi kuNkulunkulu khona wathi uKayini kuJehova isono sami sikhulu kunokuba ngisithwale. Sono sami singaphezu kwamandla ami, kwenza kwami konke kungaphezu kwami. Lesi sono engisenzile siyangisinda, sikhulu uNkulunkulu kuba ngisithwale. Amen. UNkulunkulu wayesesikhulumile nesiqembu, wasikhuluma isinqumo ukuthi manje sekuzoba nje. Sono sami sikhulu, sikhulu kunokuba ngisithwale. Amen. Ukuthi anginawo amandla okuba ngakwazi ukusithwala. Sinzima uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu wayemcebisile eqala. Ngoba bazali size sishayise uNkulunkulu usukakhulumile. Amen. Usukakhulumile. uNkulunkulu azana kahlala ngakhuluma. Kuba yithini ukuthi asifuni ukumuzwa. Kwasisathi ngifuna usishayise. Sikodwa yazi. Kukhona into eshilo la. Yebo. Nakukhona into ethi ungayi lapha. Kanti uNkulunkulu bekhuluma. Sifuna umuzwa. Oh, Kodwa akwenzeki size sishayise uNkulunkulu angakhulumanga. Akwenzeki. uNkulunkulu uyakhuluma bese kuba yithini inkinga asifuni umuzwa amadlebe omuzwa wekho kodwa yena uyakhuluma. Amen. Ilona izwi bazalwane Jesus. Umona simele umusa into nomona iyavuka noma soyikholwa iyavuka. Hey Nkosi. Iyavuka nomona. Amen. Kodwa simele kwabazali simbuse. Simele ukuba sinqobe uSathane, asikwazi ukuhlula uSathane ngoba noma kithi mkhulu kunoSathane osezweni. Amen. Kumele ukuba simbuse ngoba isono siqhamuka kuSathane phela. Amen. Lemicabango efikayo kumele ukuba uyibuse. Lenzondo efikayo efiswa uSathane ngemicabango kumele ukuba uyibuse uyinqobe. Ungalaleli yona, ungabuswa yona, ingabi ngaphezu kwakho. Amen. Kumele ukuba uyibuse, iNkosi ibusise. Amen.